Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu elamigama ngo MC Pholobaso Andile wakangcoba ngihamba ngedwa kosonela namhlanje ngihamba ke nenkakha ukhokhovula inyanga endala isangoma soqobo ngoqobo bathi ugogo uMakhosi uDulela Makhosi Dulela sikubingelele sikwamukele ku Siyaviva TV1 sikuphe nethuba ubingelela abantu eSouth Africa. Ngithi sanibona balaleli. Nginibuza impilo ngithi philane enyakeni omusha nami ngingenile enyakeni omusha. Kuyintokozo enkulu gogo ukuthi siphinde sibe kanye nawe ngiyazi ukuthi sike saxoxa ngezinto eziningi phambilini namanje ngicabanga ukuthi abantu abazobe beqala ngawo ukubona bayafisa ukwazi la uNkulunkulu athe wakubusisa wakupha ithalente namadlozi akini wakwazi ukulekelela khona abantu. Siyazi ukuthi abantu bayabuya bezobonga bayabuya abantu bezotusa umsebenzi wakho. Siyazi futhi ukuthi ke awulapha abantu basendaweni ohlala kuyona kuphela isikakhulukazi lapha abantu abasuka emazweni angaphandle ko Lesotho abantu abasuka kuma province wonke ifundazwe zaseningizimu Afrika singakhuluma ngako Cape Town, Eastern Cape, Mpumalanga, oGoli, Gauteng nakhona la kweleka Mthaniya iKZN indawo efana noMsinga kuphi nakuphi abantu benkanisela khona kuleli igceke. Gogo ake sikhulume nomuntu osekhaya othi inhlanhla kumina ayivuki into ezenzakalayo nje ukuthi ebese ngikwakhile nebese nginakho kulokho ekushona phansi. Awululeke umuntu othi ibusiness lakhe alisenzi kahle ucabanga ukuza kuwena ungamsiza kanjani? Ngiyamsiza umuntu onebusiness. Ngimsiza ngokuthi ngimgeze, ngimsize ngokuthi ngimgqume, agezeke athandeke. Kube khona ke izinduku zami engizenzayo kuyena ezenza ukuthi abantu bamthande bathande nomsebenzi wakhe. Uma efikile umuntu kuye kumthathe izinsuku ezingaki ukulekelelwa nanokuthi unazo indawo zokulala ngoba iningi labantu likhala ngokuthi hey manje imali zasemahotela azikho kanti futhi mhlawumbe usendaweni yasemakhaya nje awakhanga. Nginendawo yokulala la ekhaya. Umuntu bengimenza u1 day kodwa manje ithongo selishintshile lithi umuntu akabe izinsuku ezimbili ekhona la ngimsebenza. Nakhona ngakho ukuthi fanele ujule mawumlekelele. Kunjalo. Mhlambe ke imalini umuntu ekufanele nje kube emqoka ukuthi uyayiphatha ngoba ngiyakuzwa ukuthi uthi awumani uqala ungene kumuntu engahlolanga. Angimane ngiqale ngene umuntu ngingamhlolanga ngiyamhlola ngibona ukuthi lento ezokwenzeka kuyena izokwenzeka ihambe kahle yini. Bese kuyesikhuluma sesiqedile ukuhlola sengimsebenza ke. Sokusho abantu abadala ukuthi ufanele kusetshenzwe isikhathi esingakanani. Okay. Umuntu owenza amathenda ofuna amathenda ngeza la ekhaya. Angeza la ekhaya. Umuntu onespaza noma onezitolo noma odayisa unetafula edolobheni engeza la ekhaya. Angeza la ekhaya. Uzothi omunye umuntu sesajwayela ukuthi abantu banikezwe igubhu nempondo ngabe wona gogo yakukhiphani lokho? Hayi angisebenzi ngesigubhu mina. Angisebenzi ngophondo ngisebenza ngethongo la ekhaya ngemithi yakhona. Kunabantu abaye bethi masibuka lo gogo sicabanga izinto eziyesehlela emasilele emaphuphweni siye simbone lo gogo. Ngabe gogo bakhona abantu abakhonjiswa wena? Mina ngele ngalithwasa ledlozi umuntu ozangimina uyakhonjiswa. Mhlambe ungakhonjiswa ngami ukhonjiswa ngisho isigodlo uqobo sami. Khona lento ehluphayo gogo inyanga sezenza yonke into. Zithi winsani lotho yohoshulisana izisu zenza lokho nalokho. Wena uyakwazi ukuphumela ubala entweni ongayazi? Hayi mina ngikhiphisa umuntu isisu. Futhi ke mina ngiwinisa umuntu lotho umuntu wina ngethongo lakhe ngisuke sengiliklinile. Okay. Uyakwazi ukulungisa umsamo gogo? Ngiyawulungisa umsamo. Asikhulume ngomuntu owazalwa embethe. Omunye uthi ngazalwa ngigaxile ngiqwambile. Umlekelela umthini umuntu onjalo? Hawu ngiyamembula mina
ngimkhumula ahlala obala idlozi limbone unokhamba lami ngilibeke enhla kwalesibaya sami olumhlophe ozomgezi livule umsebenzi wakhe livula abakubo bambheke yathi noma ekhuluma bambone ngoba mase sigujina bambone gogo iningi labantu lithi ninaza izinyanga noma zangoma nimane nakhe nje ngenqalo yibaya ningenankomo ningafuyile ninalishico gwana lenkukhu noma imbuzi mhlambe ungathini kumuntu osafuna ukufuya ngoba kubukhulu ukuthi uthi into uyayenza wena ungenayo mina ngiyakwenza umuntu abe nenkomo nginomuthi wami mina engimgqumisa ngabe nenkomo nginomuthi wami mina ukuthi inkomo zakhe ihlale ihlangana uzothi omunye umuntu gogo wakubona kanjani lokho ingoba nawe unazo ezakho nginenkomo zami mina kaningafundiswa inyanga yangilaphayo okay gogo uyawuqinisa imizi yabantu ngiyayiqinisa imizi yabantu uzothi omunye umuntu kuhluke ngani ukuqinisa nokubethela ukuqinisa phela ukuthi niqine nina ngaphakathi ekhaya niqine ngaphakathi ekhaya ngisho ngaba ashayiwa amafini leyo nto ejukujela la ekhaya ibuyele emumva right ngiyazi ukuthi abantu abaningi babheka inamba kagogo so lokho esinifakela yona la escreenini ukuze nikwazi ukuyibona ugogo lo uMakhosi Dulele osebenza ngedlozi osebenza ngabantu abadala osebenza ngamakhosi osebenza ngekhambi nemithi uthi ugogo uyatholakala eNdwedwe emalangeni konkosi mawugibela lapha erank eza la emalangeni ufuna imoto eziya kwaGoqo kodwa mawukuthi udrive imoto yakho mane kube lula nje kuwena bhala kwi-navigator uthi Maduna Primary School mawubhale kanjalo yobusobuza ukuthi kukuphi kamakhosi bayokuyalela kabantu kwamakhosi gogo ake sikhulume nomuntu othi uhlushwa yidlozi lifike limkhiphe limyise la yakhona ahlala inyanga ezu6 kumhlulu ukuhlala khona abuye simlekelela simthini umuntu onjalo mina ngiyamlekelela la umuntu angimhlalisi kakhulumene nezinto zakhe ngoba phela idlozi liyakhokhelwa ngempela uvuma idlozi usuku ukuthenga ngemali yakho inkomo yenyanga uphinda futhi wena ukhishwa ngenkomo isuka inkomo imali bakhala abanye bathi bana bafundile bawonesi bawodokotela babameli manje nina nifuna ukuthi befike behlale lana beyekisho ukusebenza hayi ke angazi-ke ngoba nami idlozi ngazi ukuthi liyahlalelwa mawuqala kodwa mawungaqala uvuma idlozi hamba uyohlaliswa kini uyidle khona imithi uyihlonile awunalo uhlelo lona gogo kumuntu oyisifundiswa futhi osebenzela uhulumeni kodwa ufunayo ukuthwasa futhi uyimisele ukuthi athwasa abasebenza hayi singakhuluma naye phela ngoba into ehlalisa umuntu esigodlweni uyihlonipha nendoda yakhe akufuna le mithi ife uphambula idlozi bekade liza kahle ungene libi lobundindwa okay abanye abantu bakuncoma kakhulu ekuthenini banezingane nje wena babe ngabathola abantwana sebebizwa nangenyumba emendweni ababekuyona mhlambe lolo hlelo njengalolo salenza sengaliyeka abantu abafuna ukukhokha kodwa ingane isifikile isikhala hayi ingane umuntu useyazi ugcina ngemvula sikhwama mase kufanele abuye azokulethela inkomo yakho awusasebenzi nje ngaleyo nto awusayingeni indaba okwenzela abantu izingane wena ukuyibona nje ngoba futhi banobugebengu bathi balotsholiwe bengalotsholiwe gogo uyichaze kahle ubuyenzela umuntu onjani kanti lento ngiyenzela umuntu oselotsholiwe ingane ehamba ekhaya emgwaqeni angiyifuni nethombo la ufuna umuntu olotsholiwe yebo afike nomyeni wakhe noshadile yebo afike nomyeni wakhe bafike nomyeni wakhe batshele into engibatshela yona bakwazi ukungilalela okay okusho ukuthi gogo ngokwakho uthi umuntu mayifike nomyeni wakhe nje ngangafika namzali kusuke sekulungile hayi phela lokho angithi usuke seshadile kwakhe efuna ingane ilokho ngifuna inkinga ke bafika namadoda yabo kanti bathi bakhokhelene kanti cha beqamba amanga ikona ngithi angisayenzi ophethe ucash ke gogo kubona zonke izindleko zakho uthi thina siyakhala sicela usenze lesizobekezela futhi leso sikhathi ongabe usibekele sona ukuze sikwazi ukuthola umntwana ngaphatha ucash kodwa mengakhokhelwe engalotsholiwe engashadile akungisizi ngoba akayitholi ingane idlozi lakhe lifuni ingane ezobonza intunta iboza intunta manje igcwala isiganga engazokondliwe yozithwala uhulumeni
Akube niyezwa mzansi Afrika ake sikhulume izinto ke ezithandwa omamazi imonyo nokunye bafuna ukuthi mabe emaclubini beshelwa amadodana ezimali bafuna into ezikhala kahle izobenza bethandeke khuluma nezwe nazi ingane ikhulila zuthola umendo sezizakhetha ukuthi ayihambe zoyidansela emaclubini kuze ithole lawo masenti kulabo baba abadala abadedela imali. Ngiyakwenzela umendo kodwa nawe mawuzohlonipha umendo wakho. Ungathi ungathola lento engikunike yona bese kuba wena ozoba indoda kulowo muzi. Oh, usufika wena nemithetho yakini uzoyishala. Unjalo nje angikwazi ukwenzela uzobhampa konke kuyashabalala ngisho bese ngikwenzile. Eish. I-TV yakho siyaviva TV1 besikhulumisana kamnandi noMakhosi uDulela gogo. Mhlawumbe ikhona ezinye izinto ongafisa ukuyithasisela abantu bezazi ngokomsebenzi wakho sesiphethe. Hayi ngingabatshela ukuthi uyabona manihleli phansi. Ningasukumi nibhekane noMakhosi uDulela. Izinto zenzohlala zinjalo zinganyakazi. Kanti uma uhlangana noMakhosi uDulela wazi ukuthi ufuna lo mshado wena uyawuthola uyahlonipha emendweni uyahlonipha wazisa umazala wazisa ubabezala uthanda ngisho ingane yakho na ufuna umgane. Gogo amazwi akho okugcina sesiphuma ebantwini abayizingane zakhe abakubukayo. Ngithi badabami salani kahle nisaleni buka lo video nicabange kahle ukuthi kumele wenze njani. Siyabonga kakhulu.